Bathi uKhumalo, uMntungwa, uMbulazi, uMzilikazi kaMashobane, wena owadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi enesiZulu. Kuluhudu Khalatha, sengikhona, sengiphathi kuyona i-channel yakhe hamba phambili ngezo. Mina kumveza nguNtuthu Khumalo, bathi ila sibona amagumede. Mhlawumbe mangabe usemusha la ekhaya, ngizophinde ngicela ngisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare, kuyikhona okukhulu kunakho konke. Bafethu, bangabe sibheka lapha nezinkezweni, ngifuna sibheke udaba oluthinte laphana umongameli uwamabhinca, ubaba uNgizwe umfo kaMchunu. Sibonile indaba lapha netrendayo ey'nkundleni zokuxhumana laphana, ubaba ukuthi ngathi khona isithombe esidlalo laphana ey'nkundleni zokuxhumana la thwetshule khona sendaweni yokuzikhulula laphana. Samile impela ukuthola noma silandele lolu daba lolu kwaze kwashaya isikhathi sokuthi sishicilele kungekho okuphathekayo esikutholile okuhambelana nalesithombe lesi. Sazi-ke abantu abaningi, kuningi lapha nokukhuluma okukhona ey'nkundleni zokuxhumana. Abanye bathi uNgizwe Mchunu uzama ngayo yonke indlela ukuthi abambe laphana i-trend kuma-social network. Abanye bathi laphana ubaba uthathwe enganakile, laphana kwawukhona umuntu omthwebula lesithombe ewasesawa laphana ey'nkundleni zokuxhumana. Sazi-ke ukuthi kona kuphi okuyikhona, kodwa laphana sabhekile ukuthi mhlawumbe insizwa izoke ithi halamusi kancane iziphendulele mayelana enokutrenda kwalesithombe, ekuyinto futhi esingayincomi nokuyinto engeyinhle laphana eyenziwayo. Siyazi khona ukuthi ubaba uMchunu uyaphambuka ngapha nangapha, kodwa ngiboni ukuthi kuyinto enhle mangabe mhlampe sethathwa esendaweni laphana yokuzikhulula, asabalisa laphana ey'nkundleni zokuxhumana. Singazi-ke mhlampe noma enziwe ngenhloso noma mhlampe uthathwe ubaba engazinakele laphana. Wona mhlampe engakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba? Asivele sihlane laphana ku-comment section, siphawule ngalolu daba lolu. Ngitshela ukuthi wena ubona kwenzakalani ngalesithombe lesi. Ngaze ukuthi izona ndaba esiniletha zona kwezisenkezweni, ingakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Niziphathe kahle, nibe nosuku lomnandi, ngithanda kakhulu.